ofundisayo uVabakshni Maharaj. Asike sibheke la isibalo sethu. Uyazi kule ndaba yethu yokusebenza ngama-implicit differentiation sisebenzele kakhulu ngama-implicit nayo ama-explicit sisebenza ngama-derivatives. Kodwa-ke besenza iy'bonelo singafinyeleli kwimphumela ngqongqongqo kuyo sibone ukuthi sikhiphela kanjani kwimdwebo. Ngifuna sike senze manje njengoba ngibhala la sikhiphe umdwebo wethu islope. Sisebenza ngayo indlela efanayo kade sisebenza ngayo ama-derivatives ethu lawa kanye ne-implicit ne-explicit differentiation. Ngifuna manje ukuthi-ke sike sihambe size sifinyelele kutheni selithola ithuba lokuthi siwuthole lo mphumelo base siyawukhipha umdwebo wethu. Asibone ukuthi-ke ngabe siyiqhuba kanjani indaba yethu. Ngikukulele lapha ubonela u-x squared wami. Sengifaka bani? Sengifaka u-y. Ngobani? Ngoba ngithe lapha ngifuna ukwenza islope sikabani? Ska x. Ngifuna ukwenza islope sikabani? Ngifuna ukwenza islope ska x ungubani? Ungu-y. Ngakho ezikhaleni zika x ngifuna ukufaka bani? U1. Sesisenzile ke isibalo ndawonye ngathola u1 is to 4. Usho ukuthi x wethu uma ungu1, u-y wethu ungu4, ngabe u-y wethu ngala. Uma ngase ngikhiphele kumdwebo, u-y wethu ungu4 upositive, ngabe ngehla ngiyofuna nendaba yabani ya 1 wa x, ngabe sikhiphele kumdwebo ke islope sethu. Asibone la ukuthi sesifaka ama-derivatives ethu ke manje kolandela siphi isinyathelo. Siyawazi u-d over dx ukuthi ungu-2x, ngakho sehle sewu-2x. Sengathi plus 3 ngivule isikhala sikabani sika y minus x. Isikhala sikabani sika y minus x. Bese ngithini ngithi dy over dx ngithini ngithi minus 1 equal 0. Base ngibuka ukuthi ayi base sengilana ke manje sekubukeka nje njengento engijwayele ukuyibona uma ngenzani uma ngisebenza ngama derivatives. Okusho ukuthi kumele senze njani sehleke manje sibone ukuthi awuthi ngivula isikhala singaka ngifuna ukushaya lesikhala sibone ukuthi sisebenza kanjani. Ngakho uma sekuka nje adlulele ngathi 2x minus 2x wethu minus 3 ngivulele u-y minus x kusekele lokhu ophethe bani uphethe u-squared kusekele lokhu ufuna ukuthi singakhohlwa ukuthi nakho sobe sebenza kakhulu ngako. Ngoba ngidlulela ngithi x wethu ngathi 3 ngibe no y minus x wethu squared phezulu dy over dx ngibe no equal 3 ngibe no y minus x ngibe no y minus x. Ngoba sengiyadlulela ngithini sengishoda ngoba go dy dx 3y minus x wethu squared minus 2x divide ngithatha kona lokheya 3y minus x wethu 3y minus x wethu bese ngithi ukupho okunye ishoda ngakho ngithi yini nishoda ngayo ngithi 3 ngibe no 4 minus 1 squared usipha minus 2 siphakathi sinobani no 1 ngehlisa okufana ncamashi. Uyabona ukuthi ngiyenzani ngivula ithuba lokuthi kube njani kube khona okususanayo. Siphe
Uma sikuhlanganisa singathi ku-27 okungangipha u-25 nangapha yabona ukuthi besinesimo esifanayo 25 over 27 uzosipha ba okumele uma ngabe sesiyakufaka kumdwebo wethu komele sehlele ngakho siyoshona le ezansi siyofaka khona la ngiyafaka nje igama kuzomela uliqaphele kakhulu